Mzali Ndlovukazi Mahlabangani. We're here today with yet another Scandi singer. Zisangani Dr. Angibingelele-ke balaleli babukeli balaleli mhloleni babukeli uma ungayisebenza ngekhansela ukhansela imvoti fana nje oyishala ngemaskandi. Sacela ukuthi asichazele his relationship with ikhansela ngoba siyezwa igama ngathi likhansela nje. Ubudlelwane bami nobaba bebubuhle kakhulu, bebubuhle kakhulu. Unganokuthi ubaba ube umuntu omthandayo, umuntu okwaziyo ukwenza into ngale ndlela lena akakwazi ukwenza ngayo. Shuthi ngizokhuluma kakhulu ngobudlelwane bomculo, ngizobuya ngibuyele emuva ebudlelwane nje bomndeni. Kakhulukazi emculweni ubaba ubeyithanda ingane ey'nganeni zakhe ekade ngathini ubeyithanda ingane eyithandayo into akayenzayo nekwaziyo ukwenza into le akayenzayo. Mina-ke ngaba nenhlanhla ngaba ingane akasheshe wayibona ukuthi ngiyakwazi ukwenza into akayenzayo. Noma ngisemncane kodwa wangibona ukuthi ithalente likhona, ikusasa ulibona liqhakaze kakhulu ekukhuleni kwami. So ubudlelwane bakho bomndeni nobudlelwane Hawu, bebubuhle kakhulu, bebubuhle kakhulu, bebubuhle kakhulu. Ngingazokhulumela-ke mina kuphela, ngizokhuluma nje iy'ngane zakwethu nje zonke. Ngathini ubaba ube nothando ley'ngane zakhe nomndeni wakhe ubesithanda kakhulu ngoba abantu abaningi abantu abaningi nje akade besondelene naye nabade bengasondelene akade behlezi bembona mesuka behlangana naye. Isikhathi esiningi behlezi nje sigcwele emotweni. Ubaba bengenayo ubungani kodwa iy'ngane zakhe bekuyibaba abangani bakhe. Yiwa ko-Eastgate, yiwa kuphi behlezi nje sigcwele nje imoto ngenxa yokuthi ube nothando ley'ngane zakhe. Akukho la kade singatholakali khona mesuke ekhona engekho busy ngento zomculo, kodwa nje mesuka nje ekhona nathi wazi ukuthi uzosithola phakathi lapho. Ubudlelwane bethu-ke bebubuhle kanjalo-ke. Ubudlelwane bukabhuti nobaba ngathi nje bebuhamba ngendlela. Kahle nje kakhulu, bebubuhle kakhulu. Hhayi, loya muntu loyana ube nothando oluhle kakhulu emndenini, beluluhle kakhulu. So ubaba wakho as ushilo ngaphambilini ukuthi uye waba ne-influence thizeni kwi-career yakho ye-music. Besides leyo fact, yini enye eyakugqugquzela ukuthi ungene endimeni yomculo? Okwangigqugquzela uthando. Uthando, yabona nkosazane, uma unothando lento njengoba nawe nje ngizokuthatha ngikufanise nomuntu ngakuthatha kufanise umuntu owumsakazi. Angazi noma ngibeka wrong kodwa nje uma ikhona uthando, uma uyenza lento ngothando ngeke izophila kuwena uyithande. Njengoba nami-ke nganginothando lomculo, ingakho ngikwazile ukuthi ngifike endimeni yomculo ngifike ngikwenze. Ngoba uthe medlula emhlabeni baba ngicathi beku-2009 meshiya edlula emhlabeni. Ilapho-ke ngabona ukuthi cha no, othi-ke manje ngiyiveze lento le noma ngangisemncane kodwa ngazama ukuthi ngiyiveze ngoba ngathi mangifika e-CCP la kade ngathi bekuyikhampani yakhe la kade esebenza khona i-CCP Record. Basho abakhona e-CCP ukuthi ngeke ngoba ubabakho behlezi esichazela ngayo. Ubaba ubehambe echaza ngisho ukuthi eze khulume nento engingayazi. Ethi mntanami uyakwazi ukwenza ukuthi ngase ngiphendula ngingasazi ngokuthi ngoba ubefike ekhampanini ethi mntanami mina uyakhula umntanami laba bangichomela ngokudlala ama-bass guitar. Umntanami uyakhula uyakwazi ukuyidlala. Ngibe ngakwazi inhlobo ubehlezi ngibeka nje phezulu. Nakuma-album akhe abaningi abade belandela ikhansela kakhulu bengangifakazela kune-album kababa ngicathi Amalombo. Kunengoma lapho ngicathi ayo track 8 mangaphosi 7 lapho yayibhalwe composed by Swiss Omkhize. Ngimncane ngazi nokucompose uthini kodwa leyo ngoma wangipha yona. Namanje leyo ngoma ngisayiholela. Yabona, ngenxa ukuthi ube nothando ube ngibona ukuthi ubekhona kade eyibona kumina ukuthi kusasa khona into engenzeka. Yabo. Ubhuti ngabuye ngakwazi ukusilingisela siculele yona ingoma yababa.
Akunankinga lokho. Akunankinga lokho ukuthi angazi ukuthi ningathi ngicule yiphi kodwa ke ngizokhetha kwezinye zakhe. Besicela le ubaba wayibhala wathi composed by Fiso Qala. Indlela kakhulu uma ngisakhumbula kodwa nje ngazi ukuthi emakhasethini yayibhaliwe angisazi ukuthi kodwa kwakwamalombo bayazi ababukeli bengangifakazela bayazi kodwa ke ikhona enye ukuthi siningi ingoma zalo muntu bathi wosiza Nkosi yami siza baba siza Nkosi yami wosiza Nkosi yami siza-ke siza baba siza Nkosi yami nasisifo siqeda abantu ezweni singalapheki siza Nkosi ingoma nje ezingixolela umkhuhlane awungibekile phansi ivoice ayiphumi ngalendlela engifisa ngayo ya kodwa nje yezi ingoma zakhe leza akayikhipha zaba ingoma ezisebenza kakhulu ngoba iyo le album le yagcina usiza Nkosi yagcina ishaya i-double platinum yasuka lapha yazoshaya i-multi platinum into abayazi kabantu yeah. Okay, manje sacela ubhuti asichazele ngaye ne-music career yakhe ngemva kokudlula kababa. Uqala kwami ukucula akubanga noma ngiqala ngisengcindezini ebuhlungu ngidlulele ubaba into engangayitshela ukuthi mhlambe yayingenza ngalesa sikhathi ngoba ngangisabheke elikhulu kuyena akangangipha kona ngaphezulu kwalokho kade nginakho mina ngokwazi kwami kwakunzima kakhulu ukuqala kwami ukucula kodwa ngabona ukuthi angibe indoda ngiqine noma ngimncane kodwa nje kwaba nzima kakhulu ingithatha i-CCP ithi angisebenza ngakhipha i-album lapho eyayithi Khansela Band Mhlaba Ngenzeni naye futhi yaba nesasasa nje elihle yangena kubantu kwahamba ke yathi i-EMI mayivalwa ibuyela phesheya ivalwa ngoba phela umculo awusoshintsha usuma ngeindlela ngathi ukuhlehla kancane-ke ngangibuya nje mhlawumbe ngenze lawo ma-album lawo ngibuye yabona kungasekho kahle njengoba ngize ngaqala-ke kulo nyaka ka-2024 ngakhipha i-album lapho eyayithi iyakithi le ngoma le ngoma-ke futhi yafika yacacisa lapho ukuthi umfana wekhansela ubani abantu bayithanda kakhulu ngoba namanje basakhuluma ngayo leyo album leyo nasemsakazweni nje eminingi isadlala namanje kweza neno nakhona ingqinamba zikhona kodwa ngiyaphela amandla ngilokhu ngikhona njengoba sekuze kufika nje kugcineni-ke manje la ngikhipha ingoma ekhombisa abantu ukuthi bayilindele kakhulu njengoba kuzophuma le single le ezophuma yomfana wakhansela eyenza ngendlela yokuthi angaze ngabona umsebenzi engayenza yenza kanje abantu bayimukele and bayilindele kakhulu yeah. Sacela manje usichazele ukuthi yini eya-inspire ukuthi uzucule le album yakho le yokuqala ngemva kokudlula kababa because uyasho ukuthi wawusezinhlungwini usadabukile nje emoyeni ngokudlula kababa yini eyakunikeza amandla ukuthi uzusho ukuthi kumele ngiqine ngibe yindoda? Into engipha amandla ukuthi bengizalwe indoda enamandla yabona mawusuke uhamba nomuntu onamandla noma ukhula ubuka kumuntu onamandla nawe vele uba nakho ukuthi nami lento lena akanayo lo muntu lo owubaba nami ngizoyenza ngoba bethi abantu abadala masihlangana nabegoli sibabingelela bethi mntanami ngibona indlela okhuluma ngayo uyakhombisa usungikhombisile ikhaya lakho ukuthi njani yabona into siyifunde ekhaya ngoba mina nangale komculo ngisho nangendlela ubaba ade yiyona mina bengimlingisela ngisho nendlela ade egqoka ngayo mina into ade ngiyithanda ukuthi kusala mangikhula ngiyafisa ukugqoka njengobaba yabona yakho ngisho ukuthi ilawo mandla lawo engawabuka kuyena ukuthi lo muntu indlela akenza ngayo nami ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngibe njengaye yabona nangendlela zesitayela sakhe sokwenza bengisithanda esokugqoka bengisithanda ngoba kuze kube manje mina ngeke ngibone
ngigqokana nezinto engiyibonayo mhlawumbe kubantu abadumile ukuthi ubani ugqoka into ukuthi nami mina ngigqokana nesitayela engisithandayo esasigqoka ubaba. Angeke ungibone ngishintsha ngithi ngigqokana izinto engazazi noma ziyangifanela noma njani. Ngaba nenhlanhla ukuthi uma ngithatha isitayela sikababa sokugqoka sifike singifanele. Angifuni ukuthi ngize nginconywe kodwa ngisuke ngizazi ukuthi siyangifanela. Siyabona ukuthi ufanelekile vele nge-outfit. Yeah. So manje-ke iwaphi ama-challenges owaba nawo ngenkathi uqala besides ukukhona kababa? Yeah, yeah. That was one of the challenges. But besides yona, amanye ama-challenges owaface when you had to start to la usukhona manje, the challenges that you've had to face? Maningi sisa ingqinamba engabhekana nazo ziningi, ikakhulukazi nje ukuthi abantu bebehlezi befona besho bebhala ukuthi cula ubaba bakho becula. Izingqinamba nje lezo, and mangisuke ngicula into abangayizwa kahle, abalandeli bomculo ngiyabathanda ngoba bayakutshela. Mawuse futhi uza kahle futhi bayakutshela. Yizo nje ingqinamba ukuthi engangibhekene nazo mina ngiyimini ukuthi kumele mina ngicule ngifike kuleya level liyana, noma ngeke ngize ngibe ukhansela kodwa kumele ngifike kule level ukuthi abantu beze beyizwisise into engiyenzayo futhi mase beyi-understand ngendlela e-right. Namanje ngisabhekene nazo ingqinamba zokuthi kumele ngisebenze kanzima ukuthi ngize ngifike kulesigaba lesi ubaba kade kusona. Ngokubona kwakho, do you think abantu bafe kuwe if, because definitely bakhona abanye abazofuna ukuthi ulingisele ikhansela exactly. So ngokubona kwakho ucabanga ukuthi bafe on you ukuthi beze bekuphendule ikhansela exactly, bebone ukuthi uzama ngakho konke okusemandleni ukuthi ulethe leya nto baboya banikeza ngokwabalandeli kuhle ukuthi vele bengilokhuzane bengipha amandla bebe nakho lokho kungibonisa ukuthi kumele ngize ngifike noma ngeke ngize ngifike kuyena kodwa kumele ngize ngifike lesa sigaba. Bahlezi bengitshela bebesho ukuthi sifuna ukuthi uzucule lento le eyayicula ubaba wakho. Khona nje abahlezi bebhala besho bethi abona kulo msebenzi lo uzowukhipha sibona ikusasa lakho liqhakaze kakhulu kunama album owenzile, sibona le ngoma yakho iyinhle kakhulu. Lokho futhi ke kuyangikhanda ukuthi ngiqhubeke ngaphezulu kwakhona lokho futhi ngiphinde ngenze ongaphezulu kwalokho engikwenzile. Kodwa usunengangeni sacela nje athi ukushayela noma eyodwa yakhe. Ukube ngaxolisa kuye udali wami ngabazanga ngishiye. Ukube ngaxolisa kuye udali wami ngabazanga ngishiye. Ukube ngalalela inhliziyo yami ngayeka abangani bami ngabazanga ngishiye. Yiwo umsebenzi lona engibhizi ngawo. Le ngoma lena akuyona yami, le ngoma yomhlaba wonke ngoba ingikhombisile ukuthi abantu abaningi nabangawulandeli umculo kaMaskandi ababhala bethi mina bengawuthandi umculo kaMaskandi bengawulandeli, kodwa le ngoma yakho ingenza ukuthi ngingene ngigxile kuwena mfana khansela ngoba ingithatha ingibeke. Yiwo umsebenzi lona isingile engizoyikhipha. Bese wenze njani futhi sokumele ziyoxolisa kudala? Mina afuna ngizobuyela emuva. Ubaba ubethi mechaza ekhaya masihleli nje ekhuluma, mina ke bese ngumuntu akade esehlakaniphile ngoba bese ngibona na ubaba besebona ukuthi ayinto siyabona. Ubeke ngichazile masamba siwabe bethi Sifiso ngelinye ilanga mhlawumbe uzoba nenhlanhla ucule mhlawumbe bewuthande into oyenzayo kodwa abantu ke abayithanda into eyamanga. Mawucula kumele uyikhiphe wena ecathulweni zakho oyigqokile, ugqoke icathulo zomuntu, yabona. Mawucula emculweni asiyiculeli thina ngoba asiyilaleli thina, sicula into eyenzakalayo. Mangizobuyela embuzweni wakho ukuthi kwase kwenze njani ngixolisa, lento into eyenzakalayo. Yabona othandweni mawuzohluleka ukuyithoba uzehlisa, ngabe umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane, mawuzohluleka uzehlisa, ngicabanga ukuthi ikusasa leni othandweni lingahamba lishabalale ngoba mawumuntu kumele ufunde ukuyithoba kumuntu wesifazane mawumfana.
kumele ufunde ukuzehlisa uma kunephutho olenzile elibona yena ekutshela ukuthi la awuhambanga kahle mhlambe sibanibani kumele uzehlise uxolise lokho kuyamthoba umuntu wesifazane nomuntu wesifazane futhi nomuntu wesilisa kuyamthoba futhi makuxolisa umuntu wesifazane ephutheni akalenzile le ngoma ngiyikhandele umuntu nje wonke. Niyezwa njalo bakwethu kumele nixolise nizithobe at the end of the day. Kuyaxoliswa yebo. So ubhuti ngoba ubeke wama before waqala futhi ukucula ngo-2024 yeah. Ama-plans wakhe ney'fiso zakhe towards i-career yakhe manje ami kanjani? Nasisi mina ngilodo nesibindi mina ikusasa lami sisi ngilibona liqhaze kakhulu ngoba ngibeka uNkulunkulu entweni engizenzayo yonke into engiyenzayo ngibeka uNkulunkulu yakho mina nginakho engqondweni yami ukuthi ikusasa lami liqhaze kakhulu kusuka manje yabona njengoba njengamanje ngiyinikela emculweni ngikwenza konke okusuka ngaphakathi kimi okusemizweni yami ikusasa lami sisi ngilibona liyakude kakhulu. Ngiyacela nje ukuthi abalandeli nabathandi bomculo wonke nathi bethanda ukhansela nentsha ke ekade ingamazi ukhansela kodwa efike ukukhulunywa ngaye njengawe nje ufike ukukhulunywa awumazi yabona ngiyafisa ukuthi ke bengene emculweni wami bewulalele abawu-understandayo bewu-understande siqhubeke siye phambili nami njengomfana wekhansela nje ngibe nabantu nami abakholelwayo kumina kodwa ngiyacabanga ukuthi kumele ngisebenze kanzima ukuze kube njalo. So ubhuti ngaphandle kokuba umculi kaMaskandi ngabe khona enye into ayenzayo? Ya kunake noma ngeke ngize ngikudalule kakhulu bangena umuntu othanda ukubuka kodwa ziningi izinto engizenzayo nengisazozenza kakhulukazi kwibhizinisi. Zikhona engiyiqalayo kodwa mhlawumbe ukuhamba kwesikhathi sobuya sikhuluma lokho ukuthi into enjani lezo kodwa ngumuntu ozoqala ilokhuzana i-foundation yokusiza iy'ngane engathathi entweni nabantu uncedo olungasheshi lifike kubona ngumuntu ofuna ukuhamba ezefike kulabo bantu labo abanjalo iyona-ke izinto engibhizi nazo lezo kumele ngiqhubeke ngizenze zonke. Ubhuti angachaza kafushane nje ukuthi yini into emgqugquzele ukuthi azacabange ukuba ne-foundation enjalo? La emhlabeni njengoba ngikhuliswe umama kade enothando uma wami Maxaba ube nothando uma ubephana uma ubengafuni ukubona umuntu edlula ngendlela ubethi mekhuluma nomuntu emegeyithini umuntu engalena ethi hayi ngena ngaphakathi uzophuza amanzi siyazi ukuthi akona amanzi lawo kuzophakwa nje kwenziwe uma ube nothando olisimanga lokho engizokwenza kahle kahle ngikususela uthando likama uma ubengathanda ukubona ingane nje kamakhelwane igqoke icathulo eyibhobokile khona bekungamela ukuthi kume thina into zethu eqala lapha kamakhelwane ethengele leyo ngane ishirt ethengele leyo ngane isicathulo ngoba ube nothando lezi zinto lento engiyivusayo ngivusa into ekade ithanda uma engicabanga ukuthi ukuba usekhona mhlambe ngabe kuningi asekwenzile ngokusiza abantu. Since ubhuti bese echazile ukuthi akafuna ukugxila kakhulu kuleyo esizobuyela ngale ekubeni umculi. So currently siyazi ukuthi vele kwi-industry there are challenges khona ukudlelana umoya nani so have you come across into enjalo to a point ukuthi usuzucabanga nokuyeka kodwa kube into ebuyiphushe futhi ukuthi no ungayeki? Mina ngadalwa ngendlela Nkosazane ngadalwa nje ngawusifiso oyicabangela ngendlela yakho oyihloniphelayo futhi abantu futhi ongasithathi isinqumo ilokhuzana umbono obhedayo womuntu ngiyashesha ukubona into umuntu ozongibonisa ngento ebhedayo angimphoxi kodwa nje anguthatha umbono wakhe
lemculweni vele into ekhona leyo into zokubukelana phansi into ekhona leyo into esiqalayo ke thina ngoba sikhule umculo nje obaba bephila nomfazi omnyama kuhlangana edowntown bejabulelane bexhawulane lokho manje nje asikwazi kodwa ke kuye kuthiwe ke yabona ingane ekhule ihlupheka ingane ekhule ihlupheka kubo ikithi masiyibona into engathi kubukhazikhazi ibone ngathi isibamba uJesu ngesandla yabona ingane ekhula ihlupheka ikithi mayihamba ibona izinto ezobucwebe ibona ukuthi sinakho konke ayisamboni omunye umuntu into kanjalo ke ngeke ngize ukuthi mhlambe bonke abayile emculweni banjalo cha bakhona barata kodwa nje isikhathi esiningi emculweni kuba nakho ukubukelana phansi nomuntu eyizwe into oyishaya ukuthi i-right kakhulu kodwa uba nakho kuyiziba ngenxa yokuthi kodwa ke ngeke ngize ngibasole ngoba nasuke sebephezulu basuke besebenze kanzima ukuthi beze befike laphana akekho mhlawumbe umuntu osuka ethi nami nginokukholela ukuthi kumele ngisebenze kanzima ukuze ngifike phezulu ngoba akekho umuntu engizothi ngivalele ikhono lami lona elingangivulela ukucula kwami ngishaya ingoma enkulu eright ethandwa abantu ingoma evulela akekho umuntu ovalela omunye umuntu ingoma yakho ekuvulelayo iminyango eminingi noma zikhona ingqinamba kube khona abantu othi uphakama bethi shona phansi bekubeka amabala bekubeka yonke into engekho right kodwa ke singabi nendaba nakho ngoba emhlabeni kumele sihlukane kaningi kunabantu vele abanomona njengoba nasemakhaya noma singakwazi ke lokho siye sizwe ngabantu besho bethi emakhaya kunabathakathi kunani kodwa ke ngoba vele emhlabeni kumele kube khona abantu abahlukene igaba eziningi kunabantu abakufisela into enhle kunabantu abakufisela into embi kunabantu abathi mawenze kahle bephikisela ababancomayo ukuthi wenze kahle bethi wena wenze kabi kodwa beyizwe into oyenzile ukuthi inhle emhlabeni nginjalo nje sisi Kushuthi-ke manje-ke bhuti ngoba siyazi ukuthi bakhona abanye abaculi bamaskandi abacula ingoma ayicula umuntu ngothando lokuthi lento engiyenzayo ngiyayithanda bese abe khona lo oculela ukuthi ngoba phela manje nowadays umaskandi nje i-genre ilalelwa umuntu wonke umuntu nje so into umaskandi so abanye sebekwenzela ukuthi bacabanga ukuthi umaskandi unemali abasakwenzeli uthando lokho wena njengomculi owuthandayo umaskandi owenza into ngoba uyizwa ngaphakathi kwenza uzizwe kanjani ukuthi khona omunye umuntu ozayenza into out there ezo-inspire abanye abantwana outside but then engayenzi ngenhliziyo ekhululekile? Ngizophendula umbuzo wakho kodwa ngizoye ngihambe eceleni kancane. Yabona emculweni ubona abaculi sebebaningi kanje na ngisengasazi abaculi mhlawumbe sebedlula abalandeli ngendlela sebebaningi ngakhona abantu belede bone kubo ukuthi kunenkomo eziningi kunamatekisi kunemali eningi uyabakhona uafford usebona ukuthi ke useyibona ukuthi usengacula kanti umculo ubucayi kakhulu ngoba umculo kumele ungaculi into njengoba ngeke ngasho ekuqaleni Ntombi ukuthi umculo awuyiculeli wena uculela ukwakha ingane encane esaqala ukuhlakanipha uculela ukukhanda isizwe uculela ukuthi umuntu into oyiculayo ithi mayifika kuyena kube khona ushintsho elwenzayo kuyena yabona manje ke ingakho mina ngisho ngithi abasafuna ukucula noma mhlawumbe abasenothando lokuthi bengene emculweni noma ngabe iluphi uhlobo lomculo akeze emculweni ngokuthi unekhono nokuthi unesiphiwo yabona engeze emculweni ngoba ethi mhlawumbe uzela othi ngibeke nje into uyayisho khansela ukuthi uze emculweni ukuthi uzela izintombi uzela ukuthi wena usudumile ufuna ukuqonywa ngoba uzothi manje wasaqonywa ubona ngathi umculo awusebenzi yabo kanti wena uze ngomculo uzela izintombi uzela ukuthi uzela imali umculo kamaskandi akukho njalo ke kumele uze ngothando imali ibe yisurprise ikulandele angeke ngikhuluma kakhulu ngendaba zentombi kodwa khona ke abantu becula bethi baculela izintombi ukubuka mayisebona ukuthi akasabukeki mhlambe izintombi ayisezi ngalendlela athi ayitshelizo zangayo usebona ukuthi umculo awusasebenzi yabona into ekanjalo ke ingakho ukuthi bafowethu umculo ngiyacela ukuthi nabasebekhona sebephezulu akeke bebe nendlela ukuthi beke beculele izwe beculele kwakhe abantu ukuze umculo kamaskandi uzobuyela kulesa sithunzi sakhona sakudala
Ubethu ubaba meyo performa masuke sikhona sihamba naye. Ubaba ubungeke uzumphaphele ubaba usuke lapha na uthi uzomhaga uzokwenza kanjani ngoba abantu bebelalela umculo wakhe ukuthi umculo wakhe uhlonipheka kanjani lokuthi unesithunzi kanjani. Ubecula kahle, ecula into ehloniphekile, ecula into yakhe abantu. Wakhe imizi eminingi ngomculo wakhe ubaba. Baqonyiwe baganwa abantu, insizwa, omakoti bahlonipha abakhwenyana ngomculo kaKhansela. Ubeka kubaba uthi uma umbona umphaphele umgijimele umbamba ngenxa ukuthi umculo ubunjalo. Usiza baba uBhekumuzi. Ubeka uzumphaphele uBhekumuzi. Kodwa manje ngenxa ukuthi thina abaculi bamanje sesiculela itrend. Sesiculela ukutrenda, asaculela ukuthi sakhe abantu. Ingakho vele uzwe kuthiwa umculo othize ubelwa nomlandeli. Into esingayazi, into eyihlazo ukuthi ungathi umculi uzolwa nomuntu omlungu wakho. Yabona? Eze ekuphaphele nje umlandeli ingoba nawe vele uphaphelekile kwawena uphaphile kwawena, yabona? Kodwa uma umculi oyithobile, ohlonipha abantu, ohloniphekile ongatholakali noma yikuphi, vele abalandeli beze kuphaphele. Kodwa uma uvele nawe uphaphelekile sokuza kuthiwa ubulwa nabalandeli, ubunjani njani njani. Into eyihlazo emculweni kamaskandi. Hayi ngizwa yena guys. Akuyona i-advice yabaculi kuphela le. Wonke umuntu bafethu ungaphapheleki. Hlonipheka. Hamba. Unakala ukuthi unesizotha uma unyathela. Yebo. Ungaphapheleki. Ngobani uzophapheleka? Mawuphaphile nawe uzophapheleka. Zithobe uhloniphe ngoba abafowethu kumele sikucacise lokho. Ngeke uzothi uxabana nomuntu omlandeli. Uzothenga obani? Umlandeli umlungu wakho uyiyo yonke into kuwena nalokho nakho kusuke kuphuma kumlandeli. Manje wena mawuzokwenza izinto ngoba usubona ukuthi umlandeli usekuthathela ukubeka phezulu, sekumele manje ulwe naye wenze ingoba vele kwawena angicathi usungekho right. Ngiyacela nje ukuthi angisho ngoba mhlambe kungingcono kunjani angikho kanjani, kodwa ngiyacela ukuthi bafowethu umculo ukuthathwe ubeke kuleli zinga leli esikhuleli likhona, yabona? Ngizoxoxa nje ukukhuluma ngabanye abaculi kodwa angikhulumi kabi. Kunomunye umculi, ngiyabathanda bonke abaculi. Kunomunye umculi engithi ngithi pheqe kwilokhuzana yakhe ngithola ukuthi usenze into engifisayo nami kusasa ukuthi ngiyenze lo mjitha lokuthiwa ukhuzana. Ngikubeka eceleni komculo angene emculweni wakhe kodwa i-background yakhe, izinto akazenzayo emphakathini nendlela akanikela ngayo, lokhu kungenza kungigqugquzele kwamina ukuthi ngiyafisa ngelinye ilanga ukuthi nami ngigcine ngifana naye, ngikwazi ukuthi ngilokhuzana okwengikutholayo nami nginikele kubantu. Lento akayenzayo angene emculweni wakhe, angihlangene nomculo wakhe, kodwa mangena kwilokhuzana kwi-background yakhe ngiyathola ukuthi uwumuntu osilula ngempela isandla, ozenzile into eziningi, osazenza futhi into eziningi. Ngiyacela ukuthi lokho akakwenzayo ngathi ngaqhubeka njalo. Lokhu kwamina ke mina ngiyimina ngosifiso kuyangenza ukuthi nami kusasa engikutholayo ngikwazi ukuthi ngikudlulise emphakathini, umphakathi ujabule ngami. Siyabonga i-advice. Uke wathi mekhuluma la wathi umculo kababa uyakhila imizi eminingi. Yebo. Besacela ukubuza ukuthi ubaba ukwazile ukuthi asize ubhuti akho wakhe as a family man. Ukuthi ubaba ukwazi umculo kababa kwazile mina uthi ungakhe mina. Yeah. Umuzi naye njengobuya. Ngathini ngizothi uwakhile kumina ngoba ngiyacabanga ukuthi umuzi ngaphambi kokuthi uwakhe kumele ube khona engqondweni yakho, yabona? Ngizothi ungakhile ngoba izinto eziningi noma kade ngimncane bengakhona uku-understand umculo wakhe kodwa bengiwuthanda, kodwa izinkulumo zakhona ukuthi bengimncane bengazi ukuthi zisuka la ziyaphi. Kodwa nje manje mase ngiwulalela kahle
sengigxile ey'nkulumeni njengoba sengimdala. Iy'nkulumo zakhe ziyangakha futhi namanje ziyangakha. Ngokomuzi engqondweni ukhona, yabo, ukhona engqondweni umuzi. Sekushoda ukuthi-ke ube khona ukuthi ubone wonke umuntu. So ngenkathi uqala ukucula singasabali-ke i-support kababa, sesibala eyamanye amalungu omndeni nje, yabanjani ukuthi beze bekusapothe nawe ubazi ukuthi une-background support Ekhaya. Yeah. Okay. Yaba inhle kakhulu. Yaba inhle kakhulu i-support ekhaya, ikakhulukazi kodadewethu, emndenini yonke yakamkhize, kulabo nalabo engibaziyo ukuthi namanje basenayo i-support. Yaba inhle kakhulu, angifuni ukuqamba amanga, namanje futhi iseyinhle kakhulu i-support, ikakhulukazi emndenini wami wakwethu, nasekhaya komama, ngoba phela nasekhaya komama umndeni wami lo, inhle kakhulu i-support ey'nganeni zakwethu nezasekhaya komama, ziyangiseka ngakho konke engikwenzayo. Ubhuti angasichazela nje ukuthi emntwini ofana nami ongalazi ikhansela Osemncane. le age group yethu nje esakhulayo. Olazi ngoba licula, ongalazi ngolibona. Sacela ukuthi mhlawumbe ubhuti angathi usithi nje kancane ukuthi babukhanselwa ngumuntu onjalo. Emntwini engathi ubengamazi ukhansela. Ukhansela ube umuntu nje ekade eyithanda, ube yinono kakhulu, obegqoka kahle nje. Ethanda ukuyincokolela, ngoba abaningi nje downtown bayamazi obaba abadala kade ephila nabo. Ubethi mefika downtown kume yonke into downtown, nabasema-ofisini bephume kuthiwa nangikhansela phansi. La muntu lo angathi kusho ukuthi benenhlanhla yokuthandwa wonke umuntu. Bephuma wonke umuntu eshiya umsebenzi wakhe lapha e-downtown ema-ofisini beze kuyena ngoba kuthiwa nangikhansela phansi. Ubona belunguze phansi bembona, bethi hhayi beshiye yonke becisha amakhompyutha bebeke kuyena ngoba bayazi ukuthi bayohleka, i-stress ziyaphuma. Ube umuntu nje kade ewumuntu onjalo, ophinde futhi ekwakhe futhi noma ekhuluma ethanda neBhayibheli, ukukhuluma ngeBhayibheli belazi kakhulu. Ya, ube umuntu nje kade enjalo, ethanda iy'ngane zakhe, ethanda abantu, ey'qambela nje amanga lawa okuhlekisa, hhayi ukuqhatha abantu, ey'hlekisela ngoba ngisho ngathi hhayi wakwathi phathaphatha wakhuluma nobaba bebodwa bekhuluma nje, kusho ukuthi kuyimfihlwanyana abayisho nje ukuthi mhlambe umuntu ethi hhayi Mkhize kunomuntu othe wathi ey'tshela ukuthi leyo ndaba izophelela kuyena, kodwa ubethi meyeqeda esuke kulowo muntu lowo baba ethi ngizwe sibani ethi ukuthi nokuthi kunjalo. Ube umuntu kade engenamfihlo, kade engakwazi ukuthi efihle into. Ube umuntu kade enjalo nje. Manje sicela ubhuti asichazele ama-plans wakhe nama-surprise asiplanele wona, ama-album alandelayo, imisebenzi yakhe. Maningi kakhulu ama-surprises, maningi kakhulu, kodwa ikakhulukazi-ke ngizoke ngikhulume ngale single ezophuma. Izophuma inkulu kakhulu, ingoma inkulu kakhulu, imnandi, ngiyakwazi lokho. Imnandi kakhulu futhi nabantu bazokubona, nawe uzokuzwa lokho. Imnandi kakhulu, uzoyizwa. Bafethu ngiyacela nje ukuthi abathandi bomculo bengisapote. Ngicela nje bonke abathandi bomculo, ngoba mina abantu engiculela kahle ngiculela izwe lonke, ngicela nje ukuculela izwe lonke. Anginakho lokho ukuthi kumele kube khona olalela umculo wami, kumele kube khona ongawulaleli. Noma mhlambe-ke uyasaba ukuthi ukukhuluma ukuncoma usifiso ukuthi wenze kahle, kwa mhlambe unqena abantu abathize abazokuthuka. Mina ngiyacela bafowethu ukuthi kumina umuntu mengena download umculo wami, ey'tshela nje ukuthi usezolalela manje-ke umculo ozomthoba lapho kade eshayeke khona, lapho kade enenkinga khona. Hhayi ukuthi emculweni wami nomuntu emchukuluzayo, angichukuluzi muntu. Ngiculela nje into yobumnandi, uthando, ngoba ngumuntu oyithanda into ezinhle nothando umuntu olithandayo. Ngiyacela nje abafowethu uzophuma umsebenzi singili maduze, soyikhipha i-date kwabangilandelayo kuSifiso Mfana wekhansela ephejini lami.
bazokuthola konke lokho na TikTok. Sifiso umfana wekhansela bayazi-ke nje abaningi ukuthi ngitholakala kanjani, bazokuthola konke. Kodwa ikhava iyaphuma ngoMsombuluko, izobe iphuma ikhava ekuseni, kuzothi kusa ngoMsombuluko izobe sikhona ikhava yesingini ngangimthanda isihloko sakhona. Okay, balaleli emakhaya, nimzwile ubhuti uthi uyatholakala kuma-social media pages, umfana wekhansela on TikTok, Sifiso umfana wekhansela. Sifiso umfana wekhansela on TikTok. Nakwamanye ama-pages akhe. Yeah. Uyacela ubhuti uthi msupport. I mean, that's what we do as a family, guys. Yeah. Sibe there for you. Wabeka kahle. Wabeka ngathi ubomagodo kamkhisa, kodwa ke akunankinga. Guys, moral of the episode. Angazi noma yimphela ophume ne-moral, guys, but moral of the episode that I came up with ukuthi ungambukeli phansi omunye umuntu, be there, support-e, nawe uzokusupporta, ungaphapheleki. Ungaphaphi ngoba uzophapheleka. Yeah. Ngabe mhlawumbe ikhona into ubhuti angafuna ukuyishela abalaleli emakhaya, ne-advice angafuna ukuyinikeza abafuna ukuba nabo abaculi for any music genre? Engakusho kubabukeli balolu hlelo engikulona njengamanje, bafowethu ngiyanithanda. Umsebenzi kamfana wekhansela omusha, i-single track yami iyaphuma, umfana wekhansela, isihloko sithi ngangimthanda. Sobe sitholakala kuzo yonke ama-digital stores, izobe itholakala yonke indawo, yonke into ongayicabanga lela ngithola khona umculo nje wonke. Ngiphinde ngibuyelelana ekutheni njengoba ebuzile uSisi, kumuntu othi yena usafisa ukungena kumculo kaMaskandi noma umculo nje noma yimuphi, ngiyacela ukuthi eze ngothando, eze nangokuthi umculo uyini. Yabona mawuzoza emculweni wazi ukuthi into ozoyenza yini, ngiyacabanga ukuthi yonke into izoba right. Ungazeli i-trend, ungazeli ukubukwa, ungazeli ukuphapha. Yabona, ngicela nje ukuthi konke uze ngendlela e-right, abantu ukuze bekwazi bekuhloniphe, kube right. Bafowethu sengicela nje ukuvalelisa, ngibonga kakhulu ukuhlala nami, engathi nangelinye ilanga ningaphinde futhi kube njalo. Ngiyabonga. Ngajabula kakhulu ukuthi ubhuti abuye asivakashele futhi esesiphathele nama-surprise athi hawu futhi ngiza nawo ngempela, khululeka, ngizophatha into ezimnandi, khululeka nje, ngizophatha konke Sisi, uzojabula. Okay, thank you guys. We've come to the end of today's episode. Be right, guys. Take the advices, pay heed to the words that we're being said here. Guys, and be safe.